sithi abasindiswayo bayavuma badumisa inkosi yabo ngokuthi haleluya. Mawungosindisiwe uphakame uthi abasindiswayo bayavuma badumise. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
linamandla. Bayethe Jesu, ngiyabonga ibandla lakho ntambama. Akekho uNkulunkulu onjengawe, akekho ofana nawe. Siyabonga Baba, ungasiyeki nangalomzuzu uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngasiyeki nangalomzuzu Thixo, ngasiyeki Baba wethu ongcwele. Sikuhlalele, thatha udumo longo lwakho ngoJesu inkosi ephilayo nenamandla. Amen. Singahlala phansi bazalwane. uKristu uyinkosi, uKristu uyabusa. Ngiyabingelela ashidikeni siholela inkonzo kanye nosebenza nabo. Ngibingelele Ndlovu umbono nesikhulu sonke. Ngibingelele inkosi yesizwe nendlunkulu yonke abantwana basendlunkulu. Ngibingelele ingcebo zonke ezikhona ibandla lonke likaJesu. Ngiyabingelela ntambama. uKristu uyinkosi, uKristu uyabusa. Siya emkhulekweni bazalwane, kodwa singaka emkhulekweni kunejikane elincane nje engifisa selijike bese sizothandaza. uJesu wangifela, uJesu wangifela, ngiyamthanda uJesu.
nyoka ngiyamthanda phansi baba silinde umfundisi umbula ahlale phansi amen bazalwane ayibonge inkosi uPeter ubhalela laba bazalwane inhloso kaPeter yokubhalela laba bazalwane ukuthi laba bazalwane bakufunde ukuphila impilo efakazelana nokukholwa kwabo ukuthi bakufunde ukuphila impilo efakazelana nokukholwa kwabo. Number 2, ukuthi baqonde ukuthi inhlupheko abahlangana nazo ezinhlobonhlobo hamba mfana nemanje baqonde ukuthi inhlupheko ezinhlobonhlobo abahlangana nazo zizotest ukholo lwabo ngoba ukholo lwabo ukuthi liyaphila thwana zinhlupheko ezizositshela bedlule kuzo bathi behlupheka bama uthi-ke makabonge uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu owabuye wasizala kabusha ngokwesihawu sakhe. Into eyenza ngibe ngokwamhlongo ingoba kwamhlongo ngiyazalwa khona ngenxa ukuthi kwamhlongo ngiyazalwa nginamagunyonke ebengeke ngiwathole uma ngingazalwa khona. Mina ngumfana wangapha enkandla lapha ekhaya sikhule kunabantu esakhula sicabanga ukuthi abala ekhaya kanti abasibona abala ekhaya sasidla nabo senza yonke into nabo kanti abantu nje abafika kuthiwa bazokwelusa sikubone lokhu uma sekwenziwa izinto zala ekhaya bese kuthiwa kanime kancane nina bese kungena abantwana sanibonani bazalwane babo amanye amazinto esingenisayo yingoba sizelwe asingeniswa ukuthi sihlala la ekhaya kodwa singeniswa ukuthi sizelwe laba abebehlala la ekhaya akubenzi baqualifye ukungena ezintweni zala ekhaya. Sanibona bazalwane bamhlanje makabonge uNkulunkulu owabuye wasizana. Hallelujah. Sizelwe mfoka sokhela. Sanibonani bazalwane. Right. La emhlabeni esikuwo ukuze uphile kuwo kufanele uzalwe. Silapha sonke sazalwa. Kanjalo nasemhlabeni siya kuwo
kufanele nakhona sizalwe. Indlela esizalwe ngayo la emhlabeni ayifani nendlela esizalwe ngayo uNkulunkulu. Sanibonani bazalwane bami. Uzalwa kwasemhlabeni kuyasibandlulula kwezinye izinto. Kodwa sibe sizele. Kukhona izinto zalomhlaba mfokambuli noma singaba ngaba lomhlaba sizalwe kulomhlaba esingaqualify kuzo. Kodwa sibe sizele. Kodwa ukuzalwa uNkulunkulu. Uzalwa uNkulunkulu. Kusenza noma ngabe kulomhlaba khona izinto ezisiphikayo. Kodwa uma sike sazalwa uye singena intweni uzalwa kwethu wasemhlabeni okuthi abakwazi ukungena. Kodwa uma sizelwe uNkulunkulu singene ngoba sizelwe. Mama uNkulunkulu obuya sizala kabusha. Ngamanye amazwi uNkulunkulu wasizala. Ebese ethi-ke ukuze sibe nethemba eliphilileyo ngokuvuka kweNkosi yethu Jesu Kristu. Into esayithola ngokuvuka kaJesu sathola ithemba eliphilileyo. Silapha nje ithemba eliphilileyo. Abantu bafikela bephoqa izimo zingavuki. Basho ukuthi khona ithemba eliphilileyo. Sinethemba ngokuvuka kaJesu. Number 2 izinto esizithola ngokuvuka kaJesu. Number 2 sinefa. Sinefa. Angichazele yefa. Ifa ngakulithole. Engakafi umnikazi wefa. Kodwa ukuze uthole ifa umbuka sokhela ufanele afe osebenzele ifa. Ngoba umnikazi ulo umudlu wefa akalisebenzeli. Lisetshenzelwa umfeli. Bese umudle efikela. Sanibonani bazalwane bami. Haleluya khona lapho ngiyakhona. Khona la ngiyakhona. Ngokufa kaJesu nokuvuka kwakhe sathola ithemba eliphilileyo. Sanibonani bazalwane bami. Sike saba nawo amathemba. Kodwa aya ngaphili. Kodwa ngokuvuka kaJesu sathola ithemba eliphilayo. Number 2 sathola ifa. Ifa lethu. Ufanele afe okhandleke lifa ukuze laba abazalayo bona bafike bathi thina sizalwa yilo fileyo. Bese kuthiwa ngenxa ukuthi niyazalwa akasibuki ukuthi yina nibekele yona. Hawu sanibonani bazalwane bami. Ngenxa yokuthi silapha bazalwane asizile ukuzohlangana nje kodwa sizoklema ifa lethu ukuthi yini abasezulwini abasithukisele yona. Yini abasezulwini abayikhandekele basibekela ukuthi njengey'ngane zakhona sidlifa. One of amafa elinye lawo leli
ibandla lingaqondi ukuthi ifa lethu leli. Uma ibandla lingaqondi ukuthi ifa lethu leli. Lele sikulo. Number 2, uma abanikazi laba badli befa beke banikeza ifa ukuba ukuthi baliphatha kanjani. Uma kukhona into ebefanele sigcinele izizukulwane ngezizukulwane. Ifa lethu. Hayi bazalwane bami, uma kukhona into ebefanele sigcine uthi noma ngabe ingane izalwa yimi izwe libambile. Siyotha ke siye lapho baba babeyakhona. Zifica ifa limile noma baba bengasekho. Ayibonga inkosi uJesu. Sifike ihapha ifa. Lifa alipheli. Hamba kugeneration elemuva esingayibonanga. Bazofika bakutshela ukuthi uNkulunkulu wenzani ngesikhathi sabo. Ngamanye amazwi ngesikhathi sabo baba nefa elavela ngesikhathi sabo. Asize lapha ke kithi. Yini uNkulunkulu ngesikhathi sethu ayenze yaba yefa lethu. Enye bazalwane yama movements le. Eyife befanele ibandla libambe ngezandla zombili. Ukuthi uma kukhona into engasilahlekela, hayi intaba. Uma kukhona umbono ongafiphala emehlweni ethu, hayi umbono wentaba. Iba yifa le. Esingalisebenzelanga. Kodwa khona indoda iyalenga emthini wehlazo ukuze namhlanje sihlangane kanje. Uthi ke lelifa alipheli ebesethi alinasiqi lelifa. Manje alinasiqi ufika abantu focus ophele abanezifo kodwa bezefeni lingenasiqi. Bafike bebhetha kodwa uma befike efeni akushiyo ukuthi nini engani niyabhetha ngoba yifa lasetshenzelwa umnikazi walo umsebenzi uJesu asenzele wona eKalvari. Asivale indaba yethu badlali kaNkulunkulu. Ngifisa ukukhuluma nani ntambama makukhona into ekufanele siyigcine. Nathi uNkulunkulu bengazivusela abantu. Nathi uNkulunkulu bengazivusela abantu. Abazothi noma ngingabanga ingxenye yokuqala kombono. Kodwa ngoba ngifikile embonweni angeke ngisawudedela. Ngeke ngesikhathi sami. Ukuthi waqala kanjani angisangeni kodwa ngoba umbono ngiyawubona ukuthi yifa lethu leli. Sibambe sigijime nalo. Uthi uma ichaza lelifa. Uthi ke yifa elingapheliyo elingenasihla athi elingabuniyo. Ngamanye amazwi lelifa aliphelelwa isikhathi. Aliphelelwa isikhathi. Makukhona into ebekufanele uyiphathe kahle empilweni yakho personal insindiso. Makukhona into ebekumele uyigcine uyigcine ungasaboni lutho kodwa uyigcine salvation. Uthi ke umpostoli Paul noma into engithenga hamba lapha phakathi kwenu foka mbona uthi nganibona ngayibona inhlupheko zenu eyinhlobonhlobo enibhekene nazo kodwa ekuhluphekweni kwenu khona into engiyibonile ukuthi one ukholo lwenu niqothe ekholweni ngakwenu ngamanye amazwi nethembekile ekholweni kwenu
ngizisa ngayo ngiyethuka ngoba mina ngiyi-eyewitness kaJesu kodwa nina kanimbonanga kodwa indlela enimthanda ngayo ungathi nambona ngathi uPeter uzothi mina ngambona mbuzo kodwa ngamphika ngimbonile kodwa nina nitheni ngambonanga futhi namandla nimboni kodwa niyaqhubeka niyakholwa kuye yini yithemba eliphilileyo yithemba eliphilileyo sanibonani masalana bandla likaNkulunkulu ngifisa siyemkhulekweni ke sikhulekele ibandla likaNkulunkulu emhlabeni wonke ukuthi inkosi akusivula amehlo sibone izinto oyibeke kithi njengebandla bazalwane lento yokuhamba sifuna njengabantu sibe sizindlalifa enye into ngefa umfundisi uthwala ungaba nalifa akubekele umnikazi wakho kodwa uma ungayanga ukuyolithemba uhamba ubalisa ifa likhona hamba uguqa unefa ngoba uyanga ukuyokhema ingakho ngifisa njengebandla sizothandaza sime ngenyawo sithi uNkulunkulu akusivula amehlo sivula amehlo ukuthi njengebandla yini osinike yona yalesi sikhathi esizogijima nayo sigijime ngayo kulesi sikhathi kule generation ngiyavuma izinto sithi zonakele kodwa ibandla lona liphetheni esixazululo sezinto ezonakeleyo umhlaba uma ungami uthi sesehlulekile ikho konke esikuzamile yini ibandla elingayinikeza umhlaba yini njengebandla singasukuma sithi siyavuma senehlulile kosopolitiki hlalani phansi kodwa ke simnike nansi into ephilayo inkosi isekulo nala emhlabeni abahlukene nalo enkandla fokambuli amatekisi ayengekho wakhanjwa ngamabhasi uyazi umangethe wagitshela amabhasi la emabhasini obaba babesebenza eGoli bephathisa imali kanye ngenyanga mabephathisa imali kanye ngenyanga la ebhasini umfundisi uthwala ekseni uma ngabe wawungafika akekho umuntu wayisuke engajabule ebhasini wonke umuntu wayisuke ejabule ebhasini nohleko lo mama bethu ke thina basemakhaya lohlukile abayimind uma behleka bahlekiswa yini imali sekhikhi imali umfundisi umbuli yakwenza ujabule noma ngesiye yakho uthi wena phatha nje imali yestokfela ungayithola usuthethisa bona labo phethe imali yabo usuthi kahle kahlaniso imali nje inawo lo mkhuba
Ekuseni idolobha la ngekho ngakithi isanda kuba khona nje. Nasi kwakiwe eMelmoth nakhona kiwe esitolo esisodwa. La ibhasinike wonke umuntu uyahleka mshasa. Ngoba uhephu uphethe imali. Bayangizwa befundisi bangizwa kangcono bona. Uma fika lapha eMelmoth wayifika wonke umuntu ehlathathe yakhe direction nomunye ehlathathe yakhe direction. Uphethe imali. Ebese engene emashop. Enzi shopping. Athenge inciphi imali. Kwanda izinto ayithweleyo. Inciphi imali. Kwanda izinto ayithweleyo. Wena mgcine kuleya muntu ekseni maye kuwe. Uhlangana nayila ngaseliyoshona. Maye kuwe. Uzothi uma usabona wemambana ngathi usubingelela njalo enganekuseni sibingelele. Akazenzi. Unenhliziyo encane umuntu osindwayo. Number 2, umuntu osindwayo ufisa ngathi ngabe izinto zilunga manje. Akazenzi nansi mthwalo. Abanye silapha namhlanje. Wasihlobo sami ngiyaqonda mina hayi ukuthi izinto azenzeki. Into ekwenza ujaha. Akashumayeze umuntu esindwa. Oh my God. Kodwa kwakukhona into engangiyithanda ngomama enenhliziyo encane njalo. Wayethi kodwa ngiyofika nini ebhasini. Uma ngeke ngafika ebhasini ngizothola ukuphumula. Sanibonani bazalwane bami. Asivani mangeke ngafika ebhasini. Mangeke nje ngafika ebhasini. Ngoba ngikwazi ukufika ebhasini ngiqhubeke ngithwale. Angikwazi ukufika ebhasini ngiqhubeke ngisindwe. Angikwazi ukufika ebhasini ngiqhubeke ngibalise. Hayi bazalwane bami, ngamanye amazwi ibhasi iphendule emthwalweni yami. Athuma yengene ebhasini. Athole khona usisi nombaba ohleli la ngasemnyango. Afika akhipha imali, mhlawumbe sekuyiyogcina. Ebese kunika ithikithi elincane ongeke ulibone wena olapha. Leli ithikithi elakhe. Lokuthi unendawo la ebhasini. Ngoba enendawo nje automatically nemthwalo yakhe. Isinendawo lapha ebhasini. Sanibona bazalwane bami. Hayi bayangizwa bazalwane. Lalelani bazalwane, ithikithi lisho ukuthi uyazi ukuthi ukhona ebhasini. Ukhazi imthwalo yakho. Awusanibonani bazalwane. Awuyikhazi ukuthi isinda kangakanani. Awubuzwa nangesindo sa. Wena uthola nje ithikithi elincane. Bese ungena ebhasini. Awusanibonani bazalwane. Uyonela ungena ebhasini. Uqalazani. Eyami indawo ngiyayibona. Kodwa ngikwazi ukuhlala nemthwalo. Ngiyayibona eyami indawo. Ngoba imthwalo thwala. Awukwazi ukuhlala nayo lapha. Ngeke ubuzwe ubumnandi bohambo. Uma uhleli nemthwalo lapha. Kodwa imthwalo kufanele ihlale endaweni yakho. Mawuthi uyabuka la phezulu. Ngoba ngakunendawo. Athathe imthwalo yakhe. Ayibeke phezulu ebhasini. Ebese yahlala. Abangenayo. Bacabanga ukuthi ayisebe. Ubumelane njalo ekuseni. Ubumelane njalo ekuseni. Hayi bazalwane. Eyefa lethu
Jesus, usizo lwami. Asebehlulekile mina, usizo lwami. Lona luvela. Oh, hallelujah. Haramisela. Ingane zami. Shalom. Amehlo ami. Oh. Amesi. Nalusizo. Nalusizo. Usizo lwami. Nalusizo. Nalusizo. Luvela. Moyo Jehova. Susimthwala kuwe, nakuphinde ufane. Ukukhonza kwakho akusaphinde fane. NgizuJesu mina bazalwane bami. NgizuJesu. NgizuJesu. Ethi yini nanonke emsindwayo. Nani enikhatheleyo. Phonsani. Phonsani. Sengihlulekile. Phonsa. Ngilimele. Phonsa. Ngiyasindwa. Phonsa. Oh, khona abantu engifisa sithandaze nabo namhlanje. Ngiqaleleni bafundisi, ngiqaleleni. Khona abantu engifisa sithandaze nabo namhlanje. Bathi mfundisi, nami mukela uJesu. Kodwa ngithwele. Akusathandazeki. Akusaqhubekeki. Ngithandaza nawe namhlanje. Ungukhona namhlanje. Gijima uze lapha nansi indawo omthwalo. Khona uJesu othwalana nayo. Suka lapho khona ngicela ukuthandaza nawe namhlanje. Khona uJesu othwalana nayo. Inkosi yamakhosi. Bazanda zakhe namanqeba. Inkosi evukileyo kwabafileyo. Angeke avume. Unyawo lwami. Oh, Jesus. Namhlanje ngeke avume. Amen.